Ngiphuma eGroovini ngingena endlini. Ayi bafethu ngibudlilwe yezwa ilong weekend phela. Isisu siyasho ngihalela inyama emnandi nyana yabona. Ngithothi ngihambe ngithi ngiyobheka amabhodo. Ayi bafethu makambe ngithi ngiyafika ekhishini amabhodo ngibone ngathi ayadlala ashona phansi ashona phezulu lihlala kuleli plate estofini liphinde lihlale kule stofu kuleli plate ku4 plate. Hayibo kwenzakalani ngihleke bafethu uthi cha ngidakiwe ke ngibona ukuthi amaplate engathi amabhodo ayadlala. Kube ngathi kucula ingoma engqondweni yami ukuthi yincishe ngafa. Angijive bafethu ngijive umusic awudlali udlala engqondweni yami ngijive bafethu ngijive. Uyabazi utshwala kodwa ngike naphuza kahle utshwala bafethu makabe sebukuduzulile ngey'ntathu ekuseni. Jesu Maria ma ngivelane ngizwe isicabha sithi kwe uyasizwa isliding door engathi siphumile kujantshi kodwa uyasiforce uyasivula. Hayibo kungena umoya obandayo ke manje bafethu kuvelane ekukhalizwi lithi freeze. The time izwi lithi freeze akusayekeki ukudansa. Ngifuna mina ukubuka lapha esicabheni usikwenzakalani noma ngibaleke noma ngenze njani kodwa nje ngiyaqhubeka ngiyajive. Mina ngiyadansa ngiyajive. Ngicela ukukutshela ukuthi kungene imkhovu emibili eminyango iyakhuluma iyashwashwada. Baba usho baba ukuthi ikhona leshakhona usho baba ukuthi ikhona leshakhona ikhona leshakhona phela this is your only ash hayibo umkhovu ukhuluma nesilungu bafethu. This is your only ash it's no communication now. This is the only ash esiwubonayo asibone eminye ama houses la sibona only this house. This is the only house it's no communication now. Lemkhovu njengoba ingena la mina angikaze ngubone umkhovu kodwa kwangicacela ukuthi imkhovu njengoba ingena lana indoda nowesifazane. Lo wesifazane ukhulelwe bona umuntu wesifazane mangabe sebeka isandla eqolo yabo ubona ukuthi iqolo useyaliphusha ku serious ingane ingaphuma nanoma inini. Lo wendoda uyamtotobisa ukuthi imkami. Hayibo kanti namathando akhona yini ngale emkhovini akhona namathando empilweni yemkhovu yamphusha mkami hlala lana be comfortable. Hayibo kwelami i-couch bafethu. Hayi kwangathi ngiyaphupha lento eyenzeka lapha yani. Ngicela ukunitshela ukuthi umkhovu uhlale amathawula siwathola kuphi? Beka amathawula baba amathawula siwathola kuphi? Umkhovu umpampe unyuke ngey'tebhisi indlu yami istairs ke unyuke ngey'tebhisi umkhovu uyaphezulu uyofuna amathawula. Mina la seloku ngijive njalo ngifriziswe ngijiva kwangoku ngisajiva kwamanje ngisajiva. Ngicela ukukutshela ke lo nkosikazi ohefuzelayo ke osezala lapha yana esofeni athi baba unfreeze baba unfreeze shaya amachawula thuma yena chacha amachawula. Hey ukhulumeke lo mkhovu endoda hey uzok unfreeze lapho unfreeze hamba ushesha amachawula weletshe la otherwise ngizokubhubhisha uphila wena zokushisha uphila. Hayibo nansi indaba nakukenyukela bafethu kodwa ngenzeni smart ngenzeni Jehova ngithi ngifuna ukushaya nomthandazo omncane awusathandazeki nje awusashayeki umthandazo. Ngigijime ke bafethu naku ngizoshiswa imkhovu emzini wami engawushiyelwa abazali bami. Ngigijime ngothatha amathawula bafethu nginikeze le ndoda yomkhovu. The time nginikeze ithawula iqeda ulithatha isandla sami ngifreeze ngimi kulo position ke manje. Sengifreeza ngimi kuleyo position ke manje. Ayi bafethu usuyaqala ke ukuphusha lo mkhovu wesifazane. Uyaphusha lo mkhovu wesifazane phusha wena man phusha wena man phusha. Kumotivate le ndoda ithethisa lo wesifazane ngaphusha baba kanti ufunani usho khuluma manwena phusha lapho yakukhuluma ukhuluma kakhulu phusha lapho kaphala ngane wena. Ake bafethu kuphushwe hayibo ngithe ngizwa mina sengizwa ngengane siyaphuma ikhala ngengakanani ikhala ngebhesi ingane izelwe hawu uyena bundle of joy sengiyabezwa bayakhuluma bundle of joy bundle of joy.
Hayibo mina bengazi ukuthi ngishona semkhovini khona obundle of joy. Ngazi ukuthi nje imkhovu yesimanje manje la angiqhaqhazeli ke manje sekukhona nengane. Yabona iphunga la khona ngangifrizile impela lavela la ngishaya ngaphathwa inzulwane ngaphathwa ikhanda ngaphiswa ukuchama ngaphiswa ukutholetha manje. Wakhuluma lo mfazi ozalayo. Baba ngisho uphisha i-toilet lo muntu uphisha i-toilet. Manje shama unfreezer ushamba i-toilet. Hayi baba asingam-unfreeze. Asingam-unfreeze. Tshena lo athathe ibhakade amlethele la hayi khululele la athathe ibhakade amlethele la. Hayibo kusho lo bundle of joy qeda ukuzwala ngicela ukukutshela ingane jumpu igxuma emastezini yaphezulu yafike yathatha ibhakede yathulula impuphu zami nama-rice yathatha ibhakede yathatha ithishu upstairs yabuya ingane yanginikeza ingane kwathiwa unfreeze baba unfreeze akhona ukuyikhulula unfreeze otherwise asifuni thina asifuna zoyikhulula phansi asifuna ingcidle engcolile thina asifuna ingcidle engcolile thina. Ake bafethu ngiyikhululeke lapha ebhakedeni mengiqeda ukuyikhulula uqojile baba uyikhulula ngicela ukukutshela igxume futhi lengane yakhona igxume nebhakede lami ihambe iyowasha ibuye nalo ibhakede sibuya nalo isifuna ukufaka impuphu futhi. Hawu Nkosi yami ngaphakathi lami lithi hayibo kodwa manje futhi angikwazi ukukhuluma ngifriziwe nje ngijamile angikwazi ukwenza lutho. Iqaleke lemkhovu ikhulume nami la ajile la kampa shije ngoba ngishikulanje udaba ukuthi iyaqala kanje lento shinomfazi wami shikhulelwe nomfazi wami sizozala umntwana sijabulile sizozala umntwana ake nakuko sebashebula-ke manje bashebula bashenje imkhovu mina nomfazi wami. Mesifika laphana emkhoveni sho ukuthi mina nomfazi wami besithandana uthando lu-strong before sibulawe. Mesifika emkhoveni siyahluleka manje ukuthi singathandani siyathandana emkhoveni imkhove ethandanayo. Angisho nyazi imkhovu uyavalela during the day ivulele ebusuku ukuthi iyosebenza. Eminye siyathandana sivuka ebusuku sisebenze ngoba sisaba ukuthi mesingasebenzanga siyashawa la emkhoveni siyashawa siyashukunyezwa sinikezwa ama-instructions. Manje ingane eshintsha umfazi wami iyakhula ishintsha umfazi wami akaboni noma sitende lo muntu esimsebenzelayo sokuyena ophethe i-instruction ophethe impempe ukuthi asinikeze i-instruction akaboni ukuthi ingane iyakhula la eshintsha umfazi wami iyakhula ingane eshintsha umfazi iyakhula so sikwazile ukuthi sibaleke ukuze umfazi wami azozala. Singashi sizala ingane nayo iyasetshenziswa le emkhovini. So le ngane sithathe sazoyizalisha la. Sizoyishiya le ngane sizobuye siyilande solungisha izinto zethu sibuye siyilande. Bese siyilandile le ngane ke uzosigcinela yona okwesikhashana. Ayikho into ozoyenza uzosigcinela le ngane. Asikulwishi angesho kwenze lutho uzosigcinela le ngane uzoyibeka nje kwesikhashana thina sibuyela laphayana siyolungisha izinto sitholele ingane yethu ikhaya elisha ukuze nayo ingahlukunyezwa ibe umkhovu njengathi. Angazi kwenzakalani ngavela ninga-infreezeka ngaleso sikhathi emlomeni nasebusweni kwaqaqeka ngathi mina hayibo ngiyacela badla Nkosi yami ngiyacela ngithathe ingane yenu angeke ngikwazi mina ukuhlala nengane yenu lana angeke ngikwazi angifuni ukuyihlanganisa nempilo enjalo angeke ngikwazi. Awungathashike njengoba this is the only home esinayo iyona khaya esilaziyo ithina abazali bakho before sishole ithina abazali bakho shashona sikhulelwe so this is the only house ayithenga thina le ndlu le awunatrust ntombazane uzohlalisha ingane yakho la uzohlalisha usisi wakho la ingane yethu uzoyihlalisha la size thina sibuye sisoyilanda awunatrust ntombazane there is nothing that you can do. Bakwethu le mkhovu le efundile ngicela ukukutshela yasho imkhovu yasukuma imkhovu yahamba. Ake bakwethu mangabe iphuma imkhovu ngithi ngiyagijima ngithi ngiyovula umnyango ngifuna ukuphuma hayibo umnyango awuvuleki ngifaka ukhiye unqamuke ngithi sengiyajuluka manje kuyahleka lokho kuncane shisho lileke
Lileksha shisho, oshohlala eduze kwami, oshohlala eduze kwami, relaxa. Angangikwenze lutho, yabona oma bangishiye at your own care, bangishiye ezandleni zakho. Angangikwenze lutho, wena into onganginikeza yona nje ungangipha ukudla. Awunawo amashinakshi la endlini yakho, ramaning neshinyana. Ngicela ukukutshela kwasuka wengane kwathi gampu kwavula wonke amakhabethe, kwayikhipha igrosa yami kwayibeka la. Kwayizumuza kwengane. Hayi, shisho, angakwazi shisho ukuthi uhambe uyopheka okushanyamanyana nje, shawutinyana nje shisho, upheke nje phela mina ngumkhovu impela kodwa ngikwazi ukuyiphekela ngidla manje ngikhathele kubuhlaje. Ngifuna into esanamanyana shisho. Phela umuntu athi ucosha ama-vitamin athi ukugena. Phela ushanda kujala umuntu shisho. Ushanda kujalo awukahle shisho. Shisho mina nawe uyarelated. Same blood, same WhatsApp group. Lethu ukudla shisho. Angeke ukubone lokho sekumina ngitshela lo mkhovu into ozongizenzela yona uzothatha yabona nje yonke lento yakho uhambe ungiphumelela endlini uphuma uhambe angifuni mina umkhovu. Hawu shisho akhuluma kahle umkhuluma njalo ujile ukusho abazali bami bashe anginamngozi mina bangishiye la abazali ufuna ngiyephi ongitshele shisho ufuna ngephi ngoba bathi abazali bami this is the only house abayibonayo nami this is the only house engibonayo ufuna ngenze njani ufuna ngephi shisho ufuna ngephi wena into ongangenjela nje shisho ukuthi nje ungiphe ilumu ungiphe ilumu engizoyihlayela khona ngeke kuhluphe mase ungenzela ukudla ke mina ngiyayifunela ukudla ngiyayidlela mina shisho ukudla khulileka nami ngizokubhakalela khulileka ngizokubhakalela ngeke ngihlupha ngalutho angizele mina igazi mina lana angishiyo lo mkhovu okhohlakele mina angishebenji ngamagazi ngisho umkhovu okhohlakele mina wena shisho nje into omele uyenze ukuthi upheke kodwa mina shisho ngilo mkhovu oyi2K ke mina shisho umkhovu oyi2000 mina shisho ngiyayithanda ikhampani mina shisho ngifuna uzoxoxa nami sixoxe mina nawe sixoxe shisho uphume etrashini yabona ishoka lakho leli ohambile wena shisho uhamba udakela lona uthi likudampele shisho khululeka wena ngitshela ukuthi ufuna mina shisho ngizoyenza ufuna ligijime ezoxoxa la mina ngizozala ezoxoxa shisho wena nje kwakho nje ngiphakela ukudla pheka ukudla shisho. Ake bafethu sengiyasaba ke manje ukuthi into engizoyithini icapha ivuleka kuphuma kwenzeka lutho ngikupheka ukudla ngiyaqhaqhazela ngiphake ngamphekela inyama yenkomo ngapheka uphuthu ngaliqongisa laba lingaka ngimphakele ngikulethe ukudla ngiphake ebheseni ubheseni nendishi le ekwenziwa ngama pasta nje ngizothi ubheseni ngiphakele osijwayele ukumixa khona amasaladi ngimphakele bafethu ngimlethele umkhovu. Wayidlala ke shisho wayidlala mntakamaka wayidlala shisho lalela ke shisho hamba wena manje uyolileksha uphume ovalweni khipha uvalo shisho yekela uvalo phuma ovalweni hamba relaxa uhamba relaxa ukhululeke phakasha ngeke ngikwenze lutho ukhululeke phakasha ngeke ngikwenze lutho nje wena nginikeze ikamela elincane nje ekaba encane ungiphakela ukudla shisho and then shasha shisho uvuke as impilo nje enormal shisho uvuka uphila impilo yakho nje mina angina stress ngizokubhakalela shisho anginamngozi mina shisho nje siyawana apha nje mina shisho abazali bamangilandi mina shisho bangishiyela abazali bami uwena umzali wami njengamanje shisho nje angifuni ukuthi ube nestress angifuni umzali onestress hamba olala shisho urelax shisho. Ngiyacela bandla ngicela ukuthi uphume uhambe sekumina ngicela lo mkhovu shisho angifuni ngemanje ukhalisho kwerecord elinescratch shisho irecord elistakile lengiphinde into shisho relax shisho angeke ngikwenze lutho anabungozi ngishanda kujala manje ngeke ngikwenze lutho uyabona manje abakangifaka amakhathakhatha obukhovu mina manje understand ayikho into engizokwenza yona shisho uyezwa nawe usakushwaqi ikhanda ukukhuluma nami shisho anginamngozi wena nje ngiphekela ukudla phaka ukudla shisho wena phaka ukudla shisho phaka ukudla shisho ngiyahamba ke manje ngiyolala ake bakwethu umkhovu uthi angihambe nami ngiyolala ngirelax ayi bafethu kuvalekile phela into engizoyithini ngihambe ngiyolala okuhlekisa ubuthongo nje impela bafika ngiphupha lemkhovu and for some type way ngathola ipeace yazi ngathola ipeace uvalo laphela hayi ngiyavuka ekuseni bafethu mabe ithi ngiyavuka ekuseni ngivuka indlu iclean ithe phaqa indlu iyacwebezela ngicela ukunitshela
indlu iyacwebezela, iy'mpahla zami yiwashiwe, iy'mpahla zami yifoldiwe, yinuka i-stay soft. Hayi bo, kwenzakalani? Gada. Ubuqhamuka lo mkhovu omncanyana, umfishanyana. Shawubona shisho, ulale kanjani shisho? Hayi, ngilale kahle phela, ngilalile. Hhayi shisho, ungaqamba mashisho, ubunephishi wena. Ngivuyile lapha ekamereni lakho nje ufake iy'mpahla zakho, ngafica unephishi shisho. Khululeka, relaxa wena. Shengikwenjele ngisho nomshebenji wasemsebenzini weshonto lonke. Ngikwenjele umsebenzi weshonto lonke. Khululeka wena. Mufuna ukuyodakwa, hamba odla utshwala. Ngizokuvulela umnyango, uhambe odla utshwala, ubuye shisho uzolala, urelaxe shisho, uhambe emsebenzini, urelaxile, ishonto elizayo lonke uzobe nje urelaxile emsebenzini, ungenzi lutho, ushaye ngathi uyancofoza laphaya, kanti usuqedile umsebenzi wonke. Ngu-email ngisho noku-emaila kumabhosi wakho. Shisho, one more thing shisho, uhamba lapha hamba wephuzela shisho, ulahle umlenze, ube mnandi, ube right. Ungatsheli umuntu ukuthi mina ngikhona la, ngoba watshela abantu kuzobe ngathi uyahlala shisho, bazofika la abantu bangangiboni shisho. So wena hamba nje, hamba uyorelaxa shisho, understand? Hamba uyorelaxa shisho. Mamela shisho, khona ngikufake lapha esikhwameni shakho, ukwazi ukuthi ubuye negrocery phela. Isiyashoda igrocery endlini. Mina ngifuna ukudla, ngifuna inyama shisho, understand? Muhamba shisho, ushiye ungiphekelile shisho phela, ungiphakelile shisho. Hayi bo Jesu, shekuwumina-ke manje sengiphakela imkhovu bafowethu. Ngicela ukukutshela ukuthi ngempela mangabe ngithi hayi bo, esikhwameni sami kunemali, amaroli emali, isigcwele isikhwama sithe mfi, sigcwele imali. Into ezothiwani le, into engizoyithini? Phela ngiyakudinga ukudla, lo muntu lo uyadla. Ngipheke bafethu, ngipheke indimbane, ngipheke amabhodo awu-4, ngicela ukuntshela, ngigeze, ngihambe, ngithathe imali, ngihambe ngiyothenga ukudla, ngibuye nako, mase ngiyahamba-ke bafethu. Ngihambe ngemgruvweni. Into engizoyithini le? Mara ngemgruveni ngabe ngisolve i-problem. Le problem idinga isolution, akusiyo i-problem ukuthi uhlale. Ngicela ukuntshela ukuthi ngihambe ngiyofuna umakhosi, ngixoxele umngane wami ukuthi ngidinga umakhosi, kunento kanje, into engehlekelayo, angazi ngibona izinto. Hayi ngempela-ke sihambe siye kumakhosi, umakhosi sibuye naye, umakhosi size naye la endlini. Umakhosi afika ashaya amashobakhe, agongqoze indlu yonke, ashaya into zakhe. Umakhosi athi hayi, akunalutho la, ayikho imoya emibi, kuklini la, akunamoya emibi ntombazane. Mhlampe lento le isengqondweni yakho, maybe buphupha, njengoba ungixoxela le story ubuphupha. Ayikho imkhova ayikhulelwa, ayikho lento ongitshela ngayo ntombo. Umkhovu ungihlebele. Shishwami, ngisho noma ungalando okhohlele nje ubabeke la. Ulando ogogo Shikhothweni ubabeke la. Ukulando ogogo Maweni ubabeke la. Akekho umuntu ozongibona shishwami. Wena kuphela umuntu ozongibona. Akekho umuntu ozokushiza la. Ngoba awukho inkinga shishwami, awudingi ushizo. Mina angishiyi problem. Ngizohlala nawe, ngizoshare nawe umuzi. Apha ngishile, abazali bami bangilande, angizelanga inkinga la. Futhi ngalesho sikhathi shisho mina ngizobe ngikushiza, angeke ngibe iproblem. Ngeke ngibe uproblem wankinga because abazali bami abafuna ukuthi mina ngicontrol njengemkhovu lapha. Ingakho bangabatshelanga abaphathi babo ukuthi bakhulelwe, badeclaranga ukuthi kunengane lapha yana. Ake bafethu ngivuke ngiye emsebenzini. Mengifika emsebenzini ngifika uboss wami ujabulile, amabhosi ajabulile. Yo ntombazane, you are so brilliant. Yabona umsebenzi oshaye lana, u deserve promotion, uze nenye ke manje. Siyabonga ntombazane. Hayibo, kushawa amakhwele emsebenzini, kushawa amaflick, kushaya izandla kuthiwa hayi ke ipromotion ke uzoyithola ke manje, ipromotion eyakho. Sekuyeyakho ipromotion. Hayibo, sengizoba isekela mina manje la CEO emsebenzini. Kuthiwa nje ngoba le proposal engiyishayile ichaze kwasani, futhi ngishaye ngelong weekend, sebeqeda bayisende immediately kubantu, kuma-client. Ngalosikhathi ama-client ahlanya, so nje ngilethe imali eningi, ngilethe amamiliyoni enkampanini. Mina iplan yami bekuwukuthi ngifike la emsebenzini, ngicela ukuphuma early, ngihambe ngiye esangomeni. Into engizoyithini le? Do you think ukuthi ngiyasidinga isangoma? Ngathi izinto zami zingihambela kahle. Kunani ngihlale nalomkhovu lapha endlini? But what if manje usuyaqala usufuna amagazi, usufuna ama-sacrifice? But ngizosacrifice ngobani? Akunangane, akunamzali. Ngenze njani? Into engizoyithini le? Abantu bayajabula, mina gidagida imicabango engqondweni yami.
Ake ngempela nginyuselwe esikhundleni emsebenzini, wonke umsebenzi ungijabulele. Ngiyathandwa-ke manje, ngiyajatshulelwa, ngiyaselebreyithwa le msebenzini. Ngiyinto nje ejatshulelwayo, ngiyinto ethandwayo. Uyasibona lo sosimo, uyayibona nje lo sosimo leso esinjalo. Mengibuya endlini bafethu ngifica indlu iyacwebezela, indlu yinhle, indlu yomile ithe bhaqa, kuhle kuklini endlini. You-understand? Kuklini kushoda ukuphekwa kuphela, kodwa amabhodo awashiwe ayacwebezela, cwebezelwa ngokunye. Imbhede kuphakanyisiwe kwashalelwa ngaphansi kwembhede. Kusulwe, yabo izinto ukubone nawe endlini ubone ngiyabona ukuthi kufuna ukusulwa laphayana, kodwa ngiyanqena. Kusuliwe bafethu, kumhlophe kuthe skuni, kuthe bhaqa, kuklini endlini. Ngazi ukuthi ngisho namakhethini kade washiwe indlela clean ngakhona. Ngibuye bafethu ngipheke. Mase ngiyahamba-ke ngiye ekamereni ngiya kumkhovu. Hawu shisho, ngisho ngajabula ukuthi kube wena ojala ekamereni lami. Yazi bengisho ngishazokwehla, yabona. Ngisho ngajabula ukuthi kube wena ojala ekamereni lami. For the first time wena uzongirecognize. Ngimxoxele lo mkhovu ukuthi hayibo, ngathi sengiqala ukukuthanda wena, uhleke umkhovu. Hey shisho. Shisho shakhala, shisho. Hawu mina nawe shame WhatsApp group mina nawe. Ngicela ukunitshela ukuthi umkhovu-ke sesiyaxoxa-ke, sesiyahleka-ke. Cabanga ngihleka nenjani into, akukubi lokhu komkhovu. Hhayi-ke ngicela ukunitshela-ke kudle kokomkhovu. Kudla ngezandla zombili. Kukha ngalesi. Sometimes kufake sometime emlonyeni. Kuyasheshisa okomkhovu. Ngicela ukunitshela. Ayi bafethu, ukuqhubeka isikhathi. Loko mkhovu nje mengiphakile ngivuka ekuseni sekunemali. Imali siyaqhilika. Sengiyasaba-ke manje nakungizoboshela umkhovu. Ayi ngingazi into engizoyithini le. Into engizoyiqala ngakuphi. Yazi ukuthini shisho. Ngiyabona mina ustressha ngayo mali. Yazi ukuthini? Wena vula ibhizinisi lokugeza le mali. Vula ibhizinisi lokugeza le mali. Ukwazi ukuthi uyibele nemali yakho. Le mali le clean, le straight. Even if ngihambile la ngeke ukuthi lo mali leyo mhlawumbe izohamba. Mase ngihambile yonke into nayo iyashabalala, iyawa ibhizinisi. Nasemsebenzini ngikufakile shisho. Vele wena uyihlaniphela ukuthi nje lapha shisho bebenomona bengafuni ukuthi ubonakale. Uyihlaniphela nasemsebenzini angeke uphume shisho. Fakela. Wena nje start ibhizinisi lakho lokugeza imali. Udle life yakho shisho. Udle imali yakho, udle life yakho shisho. Ake bafethu ngempela-ke ngicela ukunitshela ngisaqhubeka-ke nje senginemali, ngiyilento enemali, akunama-sacrifice. Okwami nje ukupheka. Ngiyapheka, ngiyaphaka qha. Ngicela ukunitshela ngelinye ilanga gada. Ngizwe umnyango uvuleka, ngizokuza kungena omunye umoya oshwelezayo obandayo. Ngifreeze futhi. Akhuluma umkhovu. Hayi baba ngimfrizishe shisho. Nimfrizishela noshisho, mina ushisho shela kahle la. Ashikho isidingo sokushiya imfrizishe shisho. Dedelani ushisho, ningene kahle nikhulume nawe ushisho we-understand yakho into ayishabayo. Ujani, ngenani kahle. Ningangeni ngathi nemgugudu, ngena ngesankahlo, ngena shangana, ngena ngamaphawu. Hayi bajala. Hayi. Kugoloze okomkhovu. Hayi-ke ngizwe ngiqaqeka ngempela, ngikhululeka. Bakhulumeke labazali. Hayi sesilanda ingane yethu. Ngathi lo muntu useyahluleka imkhovu yakhe. So sesiyoyisa kwelinye ikhaya, nakhona sibatshela ukuthi sinengane. So sizohlala nengane, kodwa ingane ayiyenzi imisebenzi yabo engcolile. Ake ngicela ukunitshela sasho ukuthi mangabe kuukuthi anifoni kusho imkhovu nje ashabatshela ngomuzi kusho if anifoni nje baphathi beshabasha anifoni kusho inganyesho ingayenje shongqola shina sizongena la emakamoleni sizenjele enganeni zenu sizenjele nakunina ngaphambili nangemuva phansi naphezulu sizenjele. Niyazi-ke basezenjele thina shiya umonakalo, shiya umgodi thina, shiya umgodi. Hawu ngeke anikwazi ukuthatha ingane yenu, phela mina bese ngijwayele ingane yenu. Bese ngijwayele mina ingane yenu, niyithatha kanjani ingane yenu? Mina bese ngijwayele, bese ngiyithanda ingane yenu, niyithatha kanjani? Wena ntombazane, washaya umkhovu ngishafuna ingane yethu. Shola nje ingane yethu la. Washaya umkhovu. Kuyadelela phela umkhovu wendoda, kuyadelela. Uma ekhuluma kuyadelela, sekutshekisa inyevu yayo embini akukubi namajazana awo.
ake bakwethu ngizwe unyembezi olulodwa luthi chiphi. Hhayi-ke Shisho, ngabe ngiyahaga mina Shisho manje phela umkhova awuhagi Shisho, kodwa wena ungawali. Mina njole nje ngiyawazi umusha wakho wangenzela wona. Ngisho-ke nje ngifika ngivakashele noma mhlawumpe uzovakashela ulele kungangiboni. Kodwa nje uyovuka into yakho ikhona, understand? Wena into okumele uyenze nje ukuthi njalo ungalenji iphutha lokuthi ulale ungaphekile, njalo ubulala uphekile Shisho. Ubulala uphekile Shisho. Mina mengifikile ngafica ukudla, mina Shisho ngiyadla, ngikwenzela imshebenje le engenjayo, ngikushayela umshebenje isipani, umshebenje wesipani. Uyakanje mina ngigudi-ke manje Shisho ngesipani, ngishayela umshebenje wesipani, ngishiyela imali, ngikulungishela izinto zakho nje Shisho. Bye-bye Shisho, ungakhali Shisho, yezwa ungakhali Shisho. Mina nawe shame WhatsApp group siyazwana nizovakashela, ungakhali mina Shisho. Eyi bafethu, ngivelane ngiphaphame. Kanti ngilele ngiyaphupha. Uyabona lento le yokulala udakiwe, uzuphuphe amaphupho anje. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.